Indigenous Knowledge Systems is IKS. You know, sometimes babies are born with a receding hairline. Now, don't panic. Simply massage the area. Decide where you want the hair to start from. Then start from that place, from the face of the child. Massage it every day. You can even massage the eyebrows so that they can be bushy. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna obhalwe nguNakanjani Sibiya. Senza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukulandelana kwezigameko. Phambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here. Old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Please stay here and consider this your new home. As you do that, please spread the word because that will assist the channel kakhulu. Ukulandelana kwezigameko. Ukubeka izigameko ngononina zilandelane kahle ukuze umbhalo wobuciko wethulwe kahle yilowo obhalayo. Isigameko yilokho okwenzeka embhalweni wobuciko, yilokho okwenziwa ngabalingiswa. Ngakho-ke isigameko isigigaba noma isenzeko noma isenzo nje zabalingiswa. Ake ngichaze ngaphambi kokuthi siqalise. Ukulandelana kwezigameko kufana nse nesakhiwo. Sibuka indaba kusukela ekuqaleni size siyofika ekugcineni. Kodwa-ke manje la asizobhala izihloko ezithi ISETHULO, UMZIMBA nesiphetho. Asizobhala izihlokwana ezithi umlingiswa, osemqoka, nenkinga abhekene nayo, isisusa, sodweshu, isizinda, ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, uvuthondaba. Cha, sizobe nje sixoxa nje. Umhlengingidi usesithathile isinqumo sokuba ahambe aye eKapa kochwepheshe nakodokotela abakwaziyo lokhu akubabele. Ufuna ukuguqula ashintshe ubulili bakhe abe ngumuntu wesifazane ukuze abe ngumahlengingidi. Lempilo kade eyilangazelela, wabeka nemali ukuze angakweledi umuntu, abe nesiqiniseko sokuthi sekhululekile ngempela. Ngaphakathi ujabule, kodwa ngaphandle ubuso bakhe abuchachambile. Usenamalanga nje angabuthi qothu ubuthongo. Umzimba wakhe uhwabhekile. Kwazise nokudla akasakudli kahle, akwehli kahle ngoba uyazi ukuthi lesi sinqumo asithathile kungenzeka singabi nomthelela omuhle. Nangempela asibanga nomthelela omuhle ngoba unontobeko oyintombi kaMhlengi kwafanele ukuba aliwe ngoba phela uMhlengi uma esebuyile usezobuya eseyintombazane. Isililo sikanontobeko samphelezela uMhlengi waze wayongena emotweni yakhe. Asibanga sihle lesi sinqumo sakhe ngoba saba nomthelela omubi ngakuyise ekhaya eGcilima. Uyise uManqobangidi akakwazanga ukusamukela yize uMhlengi wayeseshilo ukuthi ubaba wakhe phela ucabanga ukuthi kufanele amthande unconditionally, kodwa uNgidi
wamxosha, wathi usezomsula nasemafeni futhi angaphinda ligcobe ngoba emtshela insambatheka. UXolani Mpanza usemhlanganweni wezamabhizinisi eThekwini. Kwakufanele ukuthi amehlo akhe awagxilise esikhulumeni, kodwa wehluleka, andwaza amehlo, antanta, akhangwa yimbali uMahlengi. Emva kwaloko akukho uXolani akuzwa ngoba wayesejahe nokuthi umhlangano lona uphele ukuze nje ezwe izwi lalo muntu wesifazane osethathe inhliziyo yakhe ngaleyo ndlela. Ngempela waphela umhlangano. uXolani wanikela kuMahlengi, wemukeleka kahle. Wakhipha ikhadi lakhe lebhizinisi noMahlengi wakhipha elakhe, kwashintshwana. Baxoxa-ke belu, amehlo kaXolani athe njo kuMahlengi. uMahlengi waze washo ukuthi hayi bo, phela umbangela amahloni. Emva kwesikhashana wasukuma uMahlengi lacu waya kwelinye itafula. Ngenkathi esahambile uXolani uvalo lwalumuthi thwansu. Asacabanga ukuthi leli khadi kungakuhle lishiye lapha etafuleni, kodwa phinde futhi inhliziyo yale wagcina selithathile. Nasehhovisi emsebenzini wafike wandwaza nje, walanyulelwa yiko-ke ukuthi ashayele uMahlengi ucingo, asho ukuthi kungcono bahlele ukubonana ngalelo suku. Kanti usekhohliwe ukuthi bekufanele aye emcimbini nonkosikazi wakhe uLungile, owayeqhomolozile ekhaya elinde ubala. Useshaya ucingo eshayela uLungile, kuyaxatshanwa. uLungile umbuza ukuthi useyaphuza yini, usephinde umbuza ukuthi futhi useqonyiwe yini. Cha, aphike-ke phela uXolani anikele kwaMahlengi. Kube kuhle kube njeya, kuphuzwe iJameson, aphuze uXolani. Angasanakile-ke nokuthi uyothi uma ebuyela endlini athole unkosikazi wakhe ozompokela, ambokele ngolaka. Nangempela kwabanjalo. uXolani wafika enganuki utshwala kuphela, kodwa enuka nesiqholo sabantu besifazane esibizwa ngokuthiwa i-Red Door. Umbhali usethulela abalingiswa ababili, uMngidi kanye noNkululeko, esebenzisa isu lokujeqeza emuva ngoba bobabili bakhumbula okuthile okwenzeka phambilini. uMngidi ukhumbula indodana yakhe ifika izomtshela insambatheka yokuthi yona igay. Ukhumbula evuka ebusuku eyoguqa ethuneni likamama kaMhlengi, ekhala izinyembezi kodwa engenako ukumvusa. Esekhalela-ke phela nesikhathi sakhe asichitha ngalo mfana, kwazise akaganwanga ngenkathi unina kaMhlengi eshona, uMhlengi esazalwa nje. Siphinde sethulelwe noNkululeko, okhumbula intokazi eyavele yaziphonsa emotweni yakhe engazelele, kwazise wayefuna ukushaywa umoya. Iqembu lakhe i-Orlando Pirates yayidliwe ngalowo mgqibelo. Fanele wabona ukuthi inhliziyo isabhakuza, wayithatha wayisa esibhedlela. Waqiqa esibhedlela amasonto amathathu. Welulama uNontobeko waphuma esibhedlela. Yokheleka inhlansi yothando kuNkululeko, washela. Nanoma wayethandabuza uNontobeko, kodwa wagcina esevumile. Ujahile uNkululeko, nguye loyana elobola, nguye loyana efuna ukuba kushadwe. Nangempela labekwa usuku lomshado. Wafika uNkululeko ngemuva kokuthola ucingo olwalubuya kuNontobeko, lumfuna luthi lukhona udaba oluphuthumayo. Nangempela wafika,
unontobeko wasemala emtshela ukuthi I am sorry, uyehluleka. Kwazise phela inhliziyo kaNontobeko yayisabambelele kumhlengi. Bakhala bobabili. Waphuma uNontobeko emotweni, wangena kweyakhe, wayishaya yazula eyothungatha umhlengi. Uthi angacimeza nje uXolani abone isithombe sikaMahlengi. Nguye loyana useyaquma. Unkosikazi wakhe naye usemangele ukuthi kungani lo muntu eqwashile. Isikade bafika ubuthongo, kodwa-ke manje wasephupha. Nguye loyana esememeza igama likaMahlengi. Uma ebuzwa uthi kuyofanele akhiphe inyongo ngoba kungenzeka ukuthi leli phupho lenziwa iyona. Nangalena kunjalo kuMahlengi, naye uxakekile belu Nkosi yami, uxakwa uthando analo ngoXolani. Kanti-ke naye unoNdumiso okulisoka lakhe. uNdumiso aze abone ukuthi uMahlengi engazathi ukhona ngokomzimba kodwa akekho ngokwengqondo. Athi, why are you absent-minded? Kucace nje ukuthi lolu bekungelona usuku lukaNdumiso noMahlengi, ngoba kwathi kusenjalo kwakhala ucingo ngoXolani belu. Esatatazela uMahlengi ebuzwa nanokuthi ubani lona oshaya ucingo, avalelise uNdumiso. Baqabulane njengenjwayelo. Angawavala amehlo uMahlengi. uNdumiso athi, you always close your eyes when we kiss, but today abe nesiqiniseko sokuthi kukhona okumphazamisayo entombini yakhe uMahlengi. Imoto kaNontobeko iyadabula izinkalo yaqonda egcelema kwaNgidi. uNgidi ebona isiphalaphala sentombi phambi kwamehlo akhe, wacabanga ukuthi kungenzeka uMhlengi usawuyeka loya msangano wakhe, labuya ithemba elisha. Ufunga uyagomela uNdumiso ukuthi angayibulala nje inja uma ingake imehlukanise nentombi yakhe. Uthukuthele uyafa, kodwa novalo luyamshaya, unesikhwele. Nguye loyana enikela kuSibu ongumngani wakhe, onezintombi ezigcwele lonke izwe leli. uSibu uNdumiso ufana nejuba ngoba enentombi eyodwa. Bathi uxoxa nje bese kungena indaba kaNgidi oyisigwili kodwa ongayihambisi imali ebhange. Le ngxoxo yenza uNdumiso acabange ajule, abone ukuba nakanjani kuyofanele lowo Ngidi ake amvakashele ukuze athole imali yokulobola uMahlengi wakhe. Uma kungenjalo kuyochaza ukuthi uMahlengi lowo uyomphunyuka. uNgidi noNontobeko baphuma umkhankaso wokuyothungatha umhlengi. Baqonda eThekwini. Baqala efletini lapho umhlengi ayehlala khona, badlulela eMlazi kwaMandla. Basuka khona baqonda eNtuzuma. Lutho abangamthola. Wabese uNgidi uqhamuka nesu lokuthi makufunwe umseshi owatholakala ogama lakhe linguShezi, noma-ke isibongo sakhe-ke rather. Kwabe akasangene uXolani. Nguye loyana efuna ukushayela uMahlengi ucingo, kodwa ebe eqalaza, ehefuzela, angene emotweni aqalaze ngoba esaba ukuthi uLungile uzombona. Nangempela baxoxa noMahlengi. Nguye loyana esephuma emotweni eyoqamba amanga kunkosikazi wakhe, ethi usathi shelele uyobona abangani bakhe. Aphume
ahambe adlule edolobheni athenge iwayini kanye nepizza leyo eyayicelwe uMahlengi. Nangu ezohlangana noNdumiso. uNdumiso umlalele uNyendle, uyamvimba, ujamile, asho ngesibhakela uNdumiso. uXolani enganakile phela ubengazi ukuthi kunomuntu ongahle amise kabi. Washaywa kanjalo-ke uXolani, wasephelezelwa nayinhlamba. uNdumiso esemthuka emtshela nje ukuthi angaphinde abuye eze entombini yakhe. Wahamba njalo opha waqonda kunkosikazi wakhe uLungile, okunguyena owagijima nethawula ukuze bakwazi ukunqanda ukopha. Angene ngaphakathi efulethini uNdumiso esezovalelisa phela, kwazise usaya ngase-South Coast, kodwa akafuni ukutshela uMahlengi ukuthi uyokwenzani ngoba kuyena lokho it is a surprise. Waluthatha uNdumiso uhambo oluqonde eGcilima eyobamba uNgidi inkunzi. Akaphathekile kahle uNomalanga oyintombi kaNgidi, kwazise phela ubelinde uNgidi ukuthi uzoke athi shelele eze ngakuye ukuze bakwazi ukuhlanganisa mayelana nabakhongi okwakufanele ukuba baye kwaNdlovu beyocela isihlobo esihle, kanti uNgidi usezokhohlwa. Lokho kwamthukuthelisa kakhulu uNomalanga, wabona ukuthi uMhlengi lo nguyena omi endleleni yakhe. Kunkululeko kwakungahambi kahle, wayekhala ekhalile ngoba phela oh Lord, aliwe nguNontobeko. Babemtutuza abakubo, ikakhulukazi udadewabo uZinhle, kodwa kwanhlangazimuka nomoya. Kwathi kungalalwa, waphuma ngesamagundane, wahamba wayozikhunga, wafa uJuqu. uNdumiso wayecoshelela konke engqondweni yakhe ukuze icebo lakhe lokubamba uNgidi inkunzi lingaphazanyiswa ilutho. Waya naseMargate ukuze akwazi ukuthenga izinto ayezozidinga ngalolo suku. Waxoxa nensizwa yakwaNhlumayo uma esebuyile eMargate esitolo ukuze athole futhi olunye ulwazi olwamnikeza ithemba lokuthi nakanjani namhlanje izinto zizohamba ngokohlelo. Nangempela wakhomba uNgidi kanye no-anti ngesibhamu, wathatha imali. Ngebhadi lakhe wathola igede selivaliwe, livalwe nguNyambose, yena engazi wayelishiye livuliwe. Nkosi yami, uNyambose wadubuleka ngephutha, naye-ke wasala khona lapho enkundleni. Esathi uphuthuma emuva eThekwini, nangu uSbu eseshaya ucingo ecela ukuba aphathelwe intombi yakhe uZakithi. Nangempela uNdumiso wadlula wayithatha intombazana, kodwa akayixoxisanga leyo ntombazana indlela yonke, wayehamba enxapha yedwa. uZakithi wafika eThekwini wathola uSbu enenye intombazana ngebhadi lakhe. Wabe eseshaywa-ke njalo wadatshulelwa wena zimpahla. uNdumiso wahamba kulowo mnyama wabuyela emuva. Uma efika ekhaya uthola incwadi ebuya kuMahlengi imtshela ukuthi uthando lwabo seluphelile. uZakithi wagibela itekisi esebuyela emuva edajukelwe, kanti
ngenkathi esetekisini uzothola umyalezo emsakazweni othi kudutshulwe umuntu egcilima wafa ujuqu. Nguye loyana enikela emaphoyiseni eyowazisa ukuthi umuntu amcabangayo ngoNdumiso. Zamkhalela-ke kanjalo uNdumiso. Labe limbiza ijele. UXolani wafika ekhaya wathola kukhihlwa isililo. Umuzi ungqongqa. Izingane zakhe ezimbili wayezishiye phakathi. Kwatholakala ukuthi seziwushiyile umhlaba. Uzikhiyela phakathi nje usathe shelele uye kumahlengi. Nocingo wayelivala uma eseye kumahlengi enzela ukuba uLungile angamazi ukuthi uye ngaphi. Uyasikhihla njalo uLungile isililo. Ngalena uNgidi esakhuluma namaphoyisa mayelana nodaba lukaNyambose, kwangena ucingo lubuya kuShezi lokuthi usetholakele umhlengi. Baqonda khona uNontobeko noNgidi efulethini likaMhlengi. Bangena bathola intombazana eyathi ingababona nje yaquleka. UXolani usethola ithuba lokuphuma ngenkathi kungena abazala bakhe. Kwazise phela uLungile wayebhokile ngemibuzo engapheli efuna umnyombo wokulimala kwey'ngane zakhe, efuna iqiniso lapha. UXolani wayesevumile ukuthi useqonyiwe kodwa akaliqedelanga nalelo gama ukuthi sengiqo. Wabe ekhala uLungile. Waphuma-ke uXolani waqonda kwaMahlengi. Wahlangabezana nenkatha yenkangala. Ngenkathi sekuqabuka igoda kucaca ukuthi uMahlengi lona ngumhlengi, ubeyinsizwa phambilini. Waphuma nyuvane washiya oNontobeko kanye noNgidi nabo bekhungathekile. Umbhali uphumelele ukusethulela ukulandelana kwezigameko esebenzisa abalingiswa abalandelayo: uMhlengi, uXolani, uNgidi, uNdumiso, uNkululeko, uNontobeko nabanye.